isilwane nomuntu awukho umehluko. Isona sihloko sebesikhuluma ngaso namhlanje. Sithi awukho umehluko phakathi kwesilwane nomuntu. Again, we are a house of radical intellectuals, and kuzona zonke iy'hloko esiqhamuka nazo, inhloso njengoba siye sisho ukufundisa, mhlambe akukhona ukudelela abantu, noma mhlambe ukubukela phansi imithetho eshawayo, mhlambe nezinto ezenzakalayo esikhathini samanje. Njengabantu aba-interested kwi-history, izinto asiyibuki thina ngokwesikhathi ezenzeka kusona njengamanje, kepha siphinde futhi sibuyele emuva siyobheka ukuthi konje ngoba sithi sabantu siphila kwi-democracy, kahle kahle sisuka kuphi, ukuze sizazi ukuthi sikuphi, futhi sikwazi nanokupredict-a i-future ukuthi sibheke kuphi. Le i-image siyithanda kakhulu ekhombisa ukuthi inhloso yethu ukulwa nengqondo yomuntu, akukhona ukudelela umuntu. Ukuthi mhlawumbe indlela esikhuluma ngayo mhlawumbe ayijwayelekile kubantu abaningi, kwazi siphila esikhathini la kuqhutshwa khona idemocracy. Izinto ey'ningi engathi zingazitshwa zinganakwa, bese si-enjoy i-freedom, bese silibala nokupredict-a i-future, ukuthi kepha ngoba isimo somqondo sime ngale ndlela esime ngayo, i-future-ke yona mhlawumbe izoma kanjani. Thina inhloso enkulu ukubukuzisa umqondo womuntu wakithi. Nansi-ke into ezokwenzeka, ngoba sithi awukho umehluko phakathi komuntu nesilwane. Ake sibheke i-agenda yethu ukuthi namhlanje izoma kanjani. I-agenda yethu-ke izoma kanje, mhlambe phela iy'lwane y'hlukene kaningi, kepha isilwane soqala sisibheke ihhashi. Kunesilwane ekuthiwa yihhashi. Masithi awukho umehluko phakathi komuntu nesilwane, kunesilwane esosibheke ekuthiwa yihhashi, siphinde sisiqhathanise nalesi ekuthiwa yinja, yabo. Mase siqeda ukubheka lezi iy'lwane zombili, okuyihhashi nenja, sizobe sesibheka umuntu. Ekugcineni bese sibheka lento le ebizwa ngokuthi ubugqila, right? Ngoba phela kufika kube yihhashi, kube umuntu, bese kuba ubugqila. Nina eningenalo ulwazi ngomlando wenu, kwazise i-history ayisafundiswa ey'koleni, kanti nathi sike sayifunda phambilini, ibingakhulumi ngomlando womuntu omnyama, ibikhuluma nge-European history. So thina sikhuluma ngempilo yomuntu omnyama, ukuthi siyidinga ime ngendlela eyiyo, ukuze iy'ngane esiy'zele noma kwenzeka sifa, siy'shiye zisesimweni esikahle, zingezona igqila kanye ney'dwedwe zezinye izizwe. Nanso nje into ebalulekile. Ingakho sithe sobheka umlando bese sibheka ihhashi, sibheka umuntu, sibheka ubugqila. Ihhashi-ke seliqhathanisa nenja, kunesilwane ekuthiwa yinja. Izona y'lwane esoy'bheka lezo. Phambilini njengoba sike sasho, bekunento ebizwa kuthiwa ubugqila. Abantu abamnyama ngesikhathi kufika abelungu la, namabhunu, benza abantu bakithi igqila. Abanye abantu bakithi babethuthwa beyokwenziwa igqila. Sike sakuchaza kakhulu lokho. Ngeke siphinde sikwazi ukukuchaza ngenxa yesikhathi. Sithe la awukho umehluko phakathi kwalesi silwane lesi, ihhashi. Asiwuboni umehluko phakathi kwehhashi nomuntu. Ake sibheke ihhashi kuqala. Uyabona lesi silwane uma usibheka, si-strong lesi silwane. Siyagijima lesi silwane.
hhayi kancane. Akekho umuntu owayengacabanga ukubamba lesi silwane asenze isigqila em em wayengacabanga nje indlela esiyiso. Kepha ngey'khathi zezimpi eEurope, abelungu bakwazi ukusicabangela lesi silwane ukuthi yabo lesi silwane esi-strong bengakwazi ukusisebenzisa. Kudala technology ibingekho kanje, bekungandizwa ngamabhanoyi uma kuyiwa empini, kungahanjwa ngale mikhumbi ekuhanjwa ngayo. I-technology beyingekho nje bacabanga-ke abelungu base babuka lesi silwane lesi, ihhashi. Bathe mabesibuka nezimo zomnotho nje makuthuthwa izinto kudala bezingekho iy'moto, ney'xaxa lezi zokuvula imigwaqo bezingekho. Nasi isilwane kade sisetshenziswa kakhulu. Ngisho oQueen mawuthi uyabuka, even nanamhlanje basahamba ngazo iy'nqola ey'hudulwa amahhashi, ukukhumbula iy'khathi ey'ndala zasendulo. Sike sachaza ngalesi silwane ukuthi masihlalendle basicabangela abelungu ukuthi no, ukuze umnotho usimame noma umnotho uye phambili kufuna kubanjwe lesi silwane lesi, ihhashi. Sabanjwa kanjena-ke lesi silwane. Inhloso la akukhona njalo ukukhuluma ngehhashi, nina enisheshe nibhoreke bese niyabaleka. Ukukhuluma ngempilo yakho ukuthi wena muntu omnyama awuhlukile nalesi silwane lesi kahle kahle. Kodwa uma umuntu onomqondo olula ngeke uyibone yonke lo nto leyo. Nansi-ke indaba. Lesi silwane sasihlalendle, base basikaka lesi silwane lesi, yabo. Basibiyela noma basikaka, bakwazi ukusilayisha ngoba kunalento ekuthiwa i-experiment, yabo. Basikaka, bakwazi ukusilayisha basifaka etruckini bahamba naso. Bathe mase besithathile lesi silwane base bayosigcina endle noma endaweni ewugwadulwe engenamanzi, engenakudla. Basincisha ukudla, basincisha amanzi. Sase sizaca ukuthi yabona sifithi kanjani, sase sizaca saba dehydrated, salamba. Kodwa baqinisekisa ukuthi akumele sife, uyabo. Bathe mabesibona ukuthi sesisofa base basondela kuso, sesilele, singakwazi ngisho ukuphakamisa ikhanda, sibulawa indlala, sigeqwa indlala, base basondela kuso, yabo. Bazosifundisa impilo entsha. Kodwa before sifundiswe impilo, ukhumbule ukuthi besiy'hlalela ngokamnandi endle, sidla nampu utshani baso bubuhlaza, siphuza amanzi, sine-freedom, sikhululekile, siphelele, yabo. Kodwa sayithuka ngokunganaki ngoba sihlezi sikhala ngalento ukuthi ukunganaki kuyingozi ngoba ikhona ukusiholela sabantu ekutheni sigcine sihlupheka nasekutheni sibe yidwedwe zezinye izizwe. Ilento yokunganaki, si-enjoy i-freedom, silibale ukudansa, silibale ukulalana, silibale ukudubulana, silibale ukudla bese siyabhensa mase sigqoke lezi mpahla ey'bizayo ey'namagama abantu esingabazi njengo-Louis Vuitton, no-Gucci nayo yonke lento le. Ukunganaki-ke kuholela ekutheni sigcine sifana nalesi silwane lesi. Ngakho sithi awukho umehluko phakathi komuntu nehhashi. Lesi silwane sithe mangabe sekufika umlungu nokudla ekuphethe ngezandla, bona umbila uthele wasowufaka leli tswayi leli elimnandi elithandwa iy'lwane. Wase wakubamba ngezandla umbila wayofunza lesi silwane ihhashi. Uyabona-ke ihhashi lalingase-choice, likhishwe isitha salo. Uyabona ngesikhathi selibulawa indlala, umuntu owayeseyisitha kakhulu kulo ihhashi kwase kuwumlungu ngoba liyambona ukuthi nangu lo muntu ngiyafa manje. Umuntu obeneplan yokungikhipha wangivalela kule moto ade ngihamba ngayo, wazongibhala kaxala, nangu ngiyambona phambi kwami. Benginamandla ngabe ngiyaqeda ngayo, yabo. Kodwa
lase libulawa indlala. Ayikho-ke into esile oyicabanga ubulawa indlala, and ayikho into esile noma ayikho impi ongayilwa ulambile, uyabona. Kodwa uthe ngoba sisho sithi leli ihashi emqondweni yalo kwakuwumbulala nje qeda ngomlungu, ukuthi umlungu lo mlungu ufuna siqede ngaye manje. Kodwa manje indlala yasivimba ukuthi awunayo amandla okukwenza lokho. Wase wafika umlungu nombila, walifunza umbila, lase lidla esandleni sesitha salo ihashi, lalingena choice, yabo, lase lidla. Kwase ukuthi lo muntu ade limbuka njengesitha lifuna ukuqeda ngaye, waseba ithemba futhi lempilo yakhe. Uyabona ukuthi lento yenzeka ngesikhathi esincane kanjani. Umuntu ade umbuke eyisitha kuwe umdinga efile, kepha ngokuphazima kwehlo useyithemba lempilo yakho ukuthi mayengekho phambi kwakho impilo ayikho. Sizama ukulungisa umqondo ubone ukuthi umuntu udidiswa kanjani. Umuntu afika agange ngawe, ethi esegange ngawe ube sesimeni sokumzonda, ufisa ukuthi engafa, but bese utwista futhi umqondo. Uyabona ukuthi impilo wena ukuze ube nayo ufuna wazi ukuthi mina mangingekho ngeke ukwazi ukuphila. Uyabona ingakho sithathe lesi silwane bese sizosifanisa nomuntu, ngoba exactly sabantu, more especially sabantu abamnyama, icondition yethu ime kanjalo. No matter ukuthi ufundile noma ufundanga, it's kuyafana. Lento esikhuluma ngayo ngoba sike sisho sithi ngeke uze uyithole esikoleni. Ngisho ungafunda ube ne-PhD kuyafana. Urare ukuthi ungathola umuntu ozozama ukucorrect umqondo ume ngale ndlela esifuna ume ngayo. Ngoba mawungamanga sifuna ukunitshela iqiniso, noma ningasiziba, noma ningangasubscribe, noma ningangenzani, nize nazi ukuthi kodwa mangabe niubalekela le ndlela esenza ngayo ukuthi umqondo sifuna ume kanje, noba amahashi bafana bami senitshela kuze kubhubhe umhlaba. Noma ungeke uze ubone khona into esizoyichaza le, sicela usiphe isineke bijana, uyabona. Lase leli hashi lidla, uyabona, wasondela namanzi umlungu, waliphuzisa amanzi lele lifa laphuza, uyabona. Walibekela iy'khathi, lazi ukuthi kunesikhathi ekuthiwa i-breakfast, kunesikhathi ekuthiwa i-lunch, kunesikhathi ekuthiwa i-supper. Laqala lasukuma, uyabona. Lo muntu ade limzonda wasephenduka isithandwa kuso ngoba usehle ngempilo yaso. Lase likhohlwa ukuthi kodwa ngoba ade lifa nje belibulawa uye kanye lo muntu osehle ngempilo yaso. Lento yokuconfuse umqondo, angithi yabo. Lase liphila ihashi, yabo. Impilo yalo iyayisincika kulo muntu oliphakela ukudla. Lakhohlwa ukuthi ubone ukuthi umqondo ubaleka kalula kanjani. Lase libala ukuthi lona belidla ngokukhululeka endle, liphuza ngokukhululeka endle, lihambe entabeni lingavalelekile. La ikhohlwa yonke lonto le. Ngesikhathi lo muntu elifunza ukudla, eliphuzisa amanzi, uselibiyele eplazini ukuthi lihamba ligcine la. Yonke le freedom ade linayo yokuhamba ngokukhululeka endle yaphela, laselibiyelwa. Angithi yabo. Ukuliqalela ukuthi lihamba ligcinephi, lidla kuphi, lidlani, ngasikhathi sini, laseliphila leyo mpilo leyo. Uthe mesuka umlungu waligibela, walifaka amatomu, waligibela. Mefuna ligijima uyalibhaxa ligijima. Mefuna lihambe kancane, lihamba kancane. Mefuna liqhenye, liyaqhenya. Laphila impilo ade lingayazi ihashi ke lelo. Malizala ingane izobona uyise nonina egitshelwa umfana womlungu noma umlungu, bese liyibona inormali leyo mpilo leyo ihashi. Nokuncane kuzokhula kubona uyise ukuthi ubaba bamgibela, umalo bamgibela, bamshaya agijime, bamdonse ahambe kancane, bamdonse ngale ndlela aqhenye. Malikhula nalo ngeliphikise leyo mpilo, lizophila exactly njengoyise nonina. Iyona mpilo-ke ephilwa yithi sabantu abamnyama nangumuntu.
ngoba sikhuluma nge-slavery ukuthi kube nento ekuthiwa i-slavery. Ngoba sithi si-enjoy i-freedom, i-freedom umuntu beyisigqila ngesikhathi se-slavery kufika labantu ekuthiwa uJan van Riebeeck, kuze kuthiwa sithola inkululeko ngo-1994. Umuntu ubephila impilo ehashe bafowethu, wabanjwa umuntu ngenethi kanje, wathuthwa, wathengiswa njengesigqila. Khona ingoma Bob Marley ethi Buffalo Soldier, Dreadlock Rasta. Boyi-check-a ku-YouTube, ikhona ingoma kaBob Marley waseJamaica ethi Buffalo Soldier. I was stolen from Africa, and I was brought into America. Yabo. And when I was in America, I was fighting for survival. Abantu babethengiswa benziwa igqila. Kanjalo nesigqila angithi isigqila, yabo nje lo muntu umuntu wendoda lo. By nature unemizwa, ufuna ahlala ahlangane nomuntu wesifazane, nowesifazane oyisigqila ahlala ahlangane nowesilisa oyisigqila, bese bezala iy'ngane. Uyabona le ngane mayizelwe isigqila, izokhula futhi nayo ikubone kuyinto enormal ubugqila, ngoba uyise nonina uyisigqila. Yabo. Uyabona nje thina sikhule emakhaya, abazali bethu behamba beyogenca iy'mobo ukuze siphile. Nathi sithe masikhula sabona ukuthi ukuze uphile vele ayikho into ozoyenza la eplazini. Unyoko mefa ufuna ukhule ube yisigqila. Labour tenant. Okay. Sikhulume ngehashi, kepha sifuna ukukhuluma nganaso isigqila sendoda. Uyazi sizokusikela elijikayo ngenxa mhlambe yokubalekela isikhathi, ngoba ukukhuluma isikhathi eside sibone ngazuthi abantu abakujwayele. Kodwa ake sikhulume, kunencwadi esiyifundayo la ekhuluma ngobugqili. Khona nje ebhalwe uDavid van Riebeeck, ekhuluma ngoPongo, The Epic History of a People. Uyabona abantu abamnyama, angithi besithuthwa thina e-Africa. Uyabona iCape Town beyibizwa nge-Cape of Good Hope. Yila bekufike kuphunyulwe khona, kutholakala ama-refreshment, kuphuzwa amatiye, kudliwe, kubraywe, before kuthathwa uhambo olude oluya e-Europe kuyothengiswa abantu abamnyama njengey'gqila, kuhanjwa ngomkhumbi owawubizwa nge-Jesus of Lubeck, because ngesikhathi uzobutha abantu ubathatha uthi uyobenza igqila, bakhona abakwazi ukulwa. Uyabona njengalo muntu nje ufithi lo muntu lo, babekwazi ukulwa, kepha abelungu bagcina befika neBhayibheli. Uyabona sike sakhuluma ngento ebiza ngomkhumbi obizwa nge-Jesus of Lubeck. Sakuchaza la ukuthi i-Jesus of Lubeck kwakuwumkhumbi osetshenziswa abelungu ukuthutha abantu abamnyama beyoba izigqila. Babefike bebaluthe ngendaba kaJesu Kristu ukuthi kunezwe lesethembiso, abantu abamnyama boya kulo, bakukhonvinse ngalo, bese bengalwi, njengoba ulizwi iBhayibheli lithi ungayiphindiseleli, bese bengalwi, bengena abantu willingly kulo mkhumbi, ngesethembiso sokuthi bayahamba baye emazulwini bekhonjiswa amabhayisikobho, behleli nezinja, behleli namabhubesi, nazo zonke iy'lwane eziyingozi. Kuthiwa kubuka Jesu la kiwa khona, kuyakhazimula, yonke into i-right. Bangeneke abantu kulo mkhumbi obebizwa nge-Jesus of Lubeck, noma the Good Sheep Jesus. Kepha uma befika phesheya babefike bethengiswa beyoba izigqila. Umfazi e-America, ingane ye-Brazil, omunye e-Holland, omunye e-Spain, njalo njalo. So izinto ezazenzeka lezo. So manifika le kunendlela-ke ekufuneka, uyabona umuntu kufuna ukuze ukwazi ukumcontrola, ufuna umfake ngaphansi kwesimo esithize, kunento ekuthiwa i-program, ngoba ukuze nekhompyutha isebenze, mayengenawo lama-Microsoft program afana no-Microsoft Word, o-Excel, o-PowerPoint, awukho umsebenzi walo khompyutha.
So nomuntu wafundiswa impilo entsha efana nentsha. So lezi zinto bezenzeka kudala kepha namanje ziyenzeka ukuthi mangabe uwumuntu onomqondo olula nonganaki akulula uyibone lezi zinto lezi and kuwumsebenzi ukuphaphamisa umuntu ukuthi ayibone lezi zinto lezi. Uyabona ke nansi into ebiyenzeka. Yabona isigqila ade sidazi inkani. Sasishawa ikakhulukazi lesendoda. Angithi uyabona umuntu wesifazane by nature ukholelwa kakhulu endodeni vele by nature indoda kuthiwa is the head of the family. Ngisho nawe ubone nje ekhaya amaqhude alandela isikhukukazi noma amaqhude noma iqhude ilona eliyeligade ikhukukazi. Nempongo iyona eyigade ibhuzikazi. Nenkunzi yenkomo iyona eyayigade inkomazi. Even nomuntu wesilisa ekhaya. Ingakho nje aba nentshebe umuntu wesilisa. Uyabo. Ingakho aba strong kunomuntu wesifazane ngoba umuntu wesifazane uyakhulelwa indoda ufuna isebenze kanzima isebenzela umfazi wayo. Hayi lamanyala esiwabona namhlanje abafazi bondla amadoda ushit lonto unonsense lonto leyo. Futhi mawuyindoda wondla umfazi ukhululekile leyo nto leyo ingakuxaki noma ingakugulisa uyona indoda nje umsuzo nje straight awuyona indoda but asikho ke lapho namhlanje. Uyabona ke indoda beyishawa indoda yek hayi kancane ishawe phambi komfazi wayo ukuze bayiqede isithunzi. Mayiba nenkani kakhulu beyibanjwa ithelwe ngopetroli ihlukaniswe phakathi nendawo. Uyabona kubekwe ihashi ngapha uphinde kubekwe elinye ihashi ngakwelinye isayidi ivutha indoda injalo bese elinye ihashi lidonse libhekise le nelinye ihashi lidonse libhekise le bese iqhuma phakathi nendawo. Angithi uyabona ingane ebuka nomfazi ebuka nayo wonke umuntu oyisigqila ebuka ukuze nanoma isiphi isilima esicabanga ukuphikisa umphathi waso wesigqila mhlawumbe ngabe wase-England noma wase-Holland noma wase-Portugal akekho umuntu engayicabanga leyo nto leyo. Mangabe bethanda mabekubona bebefuna ukukuzwisa ubuhlungu kahle babethatha ingane yakho bayincane isanda kuzalwa into engenamsebenzi walutho lokho ihlukaniswe phakathi babefike beyibhunyelwe ngopetroli ivuthi injalo bese beyihlukanisa phakathi kuboshwe umlenze ngapha kuboshwe komunye umlenze ngapha bese idonsa icaneke phakathi ivuthi kokunye bavele nje bahudule ngemoto uvutha phambi kwezinye igqila zibhekile ukuze nesinye isigqila esicabanga ukudaza inkani noma esicabanga ukuhlanganisa ezinye ukuthi zike iphikisane nalesi sihluku esasenziwa kuzo khona ezobona ukuthi umuntu ophikisa umphathi wesigqila wenziwe njani. Zonke lezi zinto esikhuluma ngazo ibhaliwe kulezi incwadi esiyifundayo. Kodwa ke lokhu kwakwenziwa kunomlungu owayebizwa ngoWillie Lynch owayese West Indies. Uyena ke owayefundisa abantu ukuthi isigqila siphathwa kanjani. So masikhuluma ngenja ngiyacabanga ukuthi ingakho nenje ingafika kaShembe. Umdala wenzuku uyayazi lento le. Uyabona inja makuchamuka umnikazi wayo iyajabula inja. Yabo. Iyagijima ize kuye ishaya umsila uyisele umround igquma imgxova gxove ngeenyawo. Yabo ikhombisa ukumthanda. Kodwa uyazi ukuthi mawucasukile bese uyincaphela uyifokofisa iphinde ishwabanisa umsila ibaleke futhi uyishaye ngetshe ibaleke futhi ushaye ithuphuthi futhi iphinde ibuye futhi ikhohlwe ukuthi nanso ke into ebefuneka engqondweni nomuntu omnyama. Uyabona kodwa into ebiyenzeka ngoba indoda iyayithanda ukuthi nayo ikufile ukuthi indoda uyabo. It's either bebeyise esontweni ukuze ithambe ngoba isonto lakhandelwa ukuthambisa umuntu umqondo. Not ukufaka umuntu ezulwini kahle kahle yabo. Abelungu abazi lutho ngezulu. Abantu bafika neBhayibheli lana banifundisa konke lengane kwanebhala eBhayibhelini akazi lutho. Yabona nje mawungambuza ukuthi mawuphuma ubheke ezulwini phuma ubheke ngabona akazi. So lento kahle kahle is based on faith. Yabona? And faith ngokwazi kwami is just
a belief in a religious doctrine in the absence of evidence. Yabo. In the absence of proof and evidence. So ukholwa entweni engekho. Yabo. Ngoba phela ayikho proof, ayikho evidence. Ya yonke lento ebhalwe kulezi incwadi lezi ekuthiwa zingcwele, mhlawumbe iBhayibheli, mhlawumbe iQuran ayikho lonto. So kwakukuthambisa umuntu umqondo. Kodwa umuntu oyengafuni ukuthamba umqondo ngokuya esontweni, wayefakwa endulo. That is why nabantu la eSouth Africa bebebizwa ngama-terrorist. Yonke le ke ngayijoyina i-ANC ne-APLA noma ne-PAC bebebizwa ngama-terrorist labo bantu. Befakwa enduku nje. Bonke noMandela baze bayijele nje ngoba bephikisana nalamanyala. Ziningi ihluku ebezenziwa kubantu abamnyama. Sikhona ezinye ama-speeches esiwenzile ukuthi ihluku ababezenza zazime kanjani. Ngeke sikwazi ukungena kuzona njengamanje ngoba already sesiwenzile lawo ma-videos. But besifuna ukuveza ukuthi umuntu befana nenja. Uyabona mangabe usutrajwe kahle kwenziwa lesi sihluku kini noma endodeni. Uyabona bebethi mabefika belungu bezocheka ngoba phela bebefika nanoma inini. Bawulele ebusuku befike kuqhuma induku uvuka into yanamsebenzi walutho lonto. Ngingabo ingakho kuthe sekuphela i-slavery kwase kwafaka i-constitution ukuthi nanombani ohlukumeza omunye umuntu ayejele. Ngesikhathi kubhonywa thina ingekho lonto le umuntu ingakho bekusetshenziswa leli gama namhlanje kuthiwa it's a K word. Before beyingekho into ekuthiwa i-K word bekuthiwa ikafera. Nalento kuthiwa it's a N word beyingekho into ekuthiwa N word bekuwu-negro nje. Negro was a negro, kafera was a kafera and that's it. Yabo. Even ngisho amasonto lawo enwathanda kangaka bekuthiwa these abantu. Uyabona nje ukhona isonto ekuthiwa i-Dutch Reformed Church. Isonto lamabhunu lelo. Kodwa malinika umuntu bekuthiwa this is a Bantu Dutch Reformed Church. Ukuthi lokho kwabantu lokho. Yabo. Whether nisonto apostoli bekuqala kuthiwa with the Bantu Apostolic Faith Mission. Bekunaleli gama lethi iBantu. Ukuthi lokho bekuhlukaniswa yonke into. That is why khulunywa ngegama lethi apartheid. Ukuthi yonke into beyihlukanisiwe. But labo bantu banitshela ukuthi bane guide yeBhayibheli bathi bonifaka ezulwini. Kodwa babeniphathiswa kwezinja ngesikhathi sobandlululo. Lezi zinto ufuna nizazi. Ikakhulukazi sitarget izingane shame ngoba mina sinake kakhulu idemocracy kodwa mawuthi uyasibheka impilo yethu ithi ayifane nenja. Ngoba sihlala ngokucela hayi ngoba mhlawumbe emakhanda ethu singasile. Ukuthi asimtholi umuntu osifundisayo ukuthi thina sabantu asizona izinja. Uyabona iSulumane malizokwazi ukuthi liphile impilo engcono lizoqasha thina. Umlungu azi kahle ukuthi yena uzophila impilo engcono uzoqasha umuntu omnyama. Nalama foreigner asefikile manje agcwele la. Asethathe over ama-spaza shop azoqasha thina i-wrong lento le. Asizona izinja thina. Sinomqondo, sinezandla, sinenyawo njengapha. Ukuthi sihlukile nje ngokwebala sithe kuba mnyama elisasiyigqila zabo njengamanje bafethu asisezona igqila. Ake sikufunde ukuhlangana sikhulume ngezinto ezinengqondo eyisile nathi senza amabhizinisi ethu ukuze siphile impilo engcono sikhanda izikole zethu siyeke lento ukuthi njalo solo sithi siyacwaswa ekuleni zabelungu siyacwaswa ekuleni zamandiya uyabona nje kuke kwavela ivideo eCape Town ingane zabantu abamnyama zivalelwe kwi-cage njengeyigcila. Lento le ezinye izizwe ake ngibuze nje. No, ake ngiliqedele isentence. Ezinye izizwe ziyayifundisa izingane zabo ukuthi lezi zinto lezi obabamkhulu bethu babeyithengisa lezi zinto njengeyigcila nani nakubona lezi zinto akunangqondo. In corridors ziningi izinto ezikhulunywayo. Uyabo ukuthi phela kusuke kuvaliwe ningezwe. Kodwa ekugcineni uyabona just imagine izingane zisesikoleni zithatha izingane zabantu abamnyama zivalela kwi-cage njengabantu abadayiswayo njengeyigcila. Ziwuthatha phi lo mqondo lo? Ikhona ingane encane iwuthatha phi lo mqondo ngoba lezi zinto ayisavezwa kuma-TV. Okay, ngiyabona ke makuzofundiswa ngama-movie slavery ojengo nani. But bakhona abantu abakhulumayo ngathi ukuthi thina awukho umsebenzi wethu. So thina sifundisa leyo nto ke thina ukuthi asikwazi ukuhlala sishaye ngathi asiboni izinto zonakala. Uyabo? Asizona izinja thina. Asikwazi ukuthi njalo izingane zethu zizolo sikhala ukuthi ziyacwaswa ezikoleni. Nathi bafethu ake sihlangane senze ama-partnership, senze ama-business.
sibe nemali, sivule izikole zethu, sivule izitolo zethu. Asikwazi bafethu, uyabona obabamkhulu bethu nasebelele khona, I'm sure abayithandi lento le. Ngoba ibone le ndoda, am I not a man? Am I not a man? Ngoba wayeshawa lo muntu lo. Yabo njengehashi ukuthi wena umqondo wakho ufuna understand ukuthi uyisigqila. Ingakho sithi mawunesikhathi oke ungene uGoogle bese utype uthi a speech by P.W. Botha 18 August 1985 uzwe u1985 into yayizolo uzwe ukuthi thina emqondweni yalabantu abafika namabhayibheli labathi basitshela indlela ezulwini ukuthi babecabangani ngathi ukuze nithi kuvule kumqondo kancane mhlambe egcineni niyobona sigula la emakhanda ethu nisijoyini. Uyabona ke isigcila somuntu wesifazane isona ke esasibaluleke kakhulu ngesikhathi sobugcila isigcila somuntu wesifazane. Khumbula phela ukuthi umuntu wesifazane uyakhulelwa mehlangana nendoda nje umuntu wesifazane uyakhulelwa bese ezala. Uyabona isikhathi sobugcila akekho umuntu wafuna aqashelwe njengomuntu wesifazane wayeshawa ke naye yabo ngoba phela ukuze uthambise umuntu is either umyise esontweni nakhona mefika esontweni umfundise ukuphuka oyisemkhulu bakhe abamzalayo uthi akathuke abazali bakhe sebadlule emhlabeni ababize ngamadimoni bese kuthi oMaria noJesu nabo bonke labantu ababhale emabhayibhelini sebashona konke noMuhammad kwiQuran bese kuthiwa bayaphila bona funa bathandazwe kukhulunywe ngabo kodwa bonke labantu bamaJuda bamaGreek bamaRoma bamaHebheru bama-Arabs njalo njalo kodwa sebadlule emhlabeni abathukwa bona funa ubathandaze ubadumise mangabe ukhuluma ngabantu bakini omkhulu bakhe abakuzalayo nogogo bakhe abakuzalayo isonto likufundisa ukuthi bathuke ubabize ngamadimoni uthi abanaso isabelo emhlabeni. Kahle kahle indlu yesonto icamp yokubulala umuntu umqondo hayi ukufaka umuntu ezulwini ngoba lapha yana ufundiswa ngezinto ongahlangana inhlobo nazo. Umuntu omnyama kodwa uprogrenywa ngezinto zamaJuda, uprogrenywa ngezinto zama-Arabs, uprogrenywa ngezinto ongahlangani nazo zezinye izizwe bese kuthiwa thuke zakho. It's a brainwash camp. Kubalulekile ukusho lokho noma abantu abaningi kuzobacika because we know ukuthi i-religion, most religions they are based on faith, which is a belief in a religious doctrine in the absence of proof or any evidence. Because ngisho ungahlala phansi uthi let's have a proof ukuthi lento yake yakhona, where is evidence? There is nothing. So it's based on faith. That is why kwakhandwa amasonto kwathiwa abantu abahambe beye esontweni kwakhandwa nama-missionary schools ukudestroy umqondo womuntu ukuthi ngoba phela esikoleni mawufunda bakuprogram ukuthi ufuna mawuphuma uhambe ufuna umsebenzi noma ungawuthola umsebenzi kodwa ungabi nawo umqondo ukuthi start your own business yabo ukuze uphile impilo esile ngoba uma ufuna ukuphila impilo esile kufuna ube nento ezokufakela imali hayi ukuthi ube nomsebenzi ozokuholela kangcono. So umuntu wesifazane mesezele ingane kwakufuneka ashawe kakhulu yabona bese ezala futhi umuntu wesifazane mezozala angithi igcila beyithenga yabona njengabafowethu laba bako West Africa laba bade nala kwaZulu bakhona abantu abakanjalo sesibabona mazivakashile le mhlambe ebuhleni sesibabona abantu ngoba phela lapha khona izalukwazi amakhehla amaqhegu obaba ingane amakhosazana ayikho into engekho sesibona ukuthi makukhulunywa ngekhehla kukhulunywa ngento enje makukhulunywa ngobaba nangubaba yabona abangaxhozekile hayi laba abadakotshwala abafuqa ugwayi yabo siye sibabona kodwa ke sibuyele kulabantu abayimdondoshiya njengalaba bafethu base West Africa njengako Ghana, Nigeria, Senegal, Burkina Faso bekuthathwa umdondoshiya wendoda uzekeliswe nomdondoshiya womuntu wesifazane khona kuzophuma isikhondla sesigcila. Khumbula phela ukuthi umuntu mesethengiwe esigcila usuyi property yalowo muntu lowo
yabo. Ingakho ubona abantu abamnyama abaphesheya ibongo zabo zo James, yabo, mhlambe zo Fleming, zo Thomas, zo Lucas, banezibongo zesingisi ngoba makuthiwa nje mhlambe ngwaka Mdletshe, ngithengwe indoda yaka Copenhagen. Mangifika le phesheya sengizoba uCopenhagen. Anginezimbuzi. Imbuzi kuye kushiwo kuthiwa leya mbuzi yakamdletshe. Leya yana mhlambe yakambedu. Leya yana mhlambe eyakajali. Nabantu abamnyama kwakunjalo ukuthi phesheya mangabe uthengwe uFleming, wena kuzothiwa usuwaka Fleming. Mawuthengwe uBotha, usuwaka Botha, yabona, noma usuwaka Lewis njalo njalo, yabo. Ingakho kuzokuthiwa kuno Lennox Lewis, kuno Mike Tyson, kuno Evander Holyfield, abantu abamnyama bonke laba bantu, kuno Muhammad Ali, yabona, babethuthwe eAfrika bayiswe le phesheya. Mabefika phesheya kuthiwa umlungu okuthengile waka Tyson, nawe usuzofika ubo Mike Tyson. Makuthiwa ka Holyfield usuzoba bani uEvander Holyfield, njalo njalo, yabo. So nabantu besifazane ke babechoose uzozala ingane yomntondoshiya. Le ngane le mawushawa kufuna ibuke ibone, yabo. Mangabe mhlambe kushisa ubaba wayo noma ehudulwa ngehashi, ufuna ibone ukuze izokwazi ukuobheya. Bafethu, akekho umuntu ubona kahle ukuthi umuntu uyagcotshwa uyabulawa azafe phambi kwakho ubhekile. Ngakuzwe idazi inkani. So izona zinto ebezenziwa lezi kubantu bakithi. So umuntu wesifazane ke ubebaluleke kakhulu ngesikhathi sobandlululo, yabo, ngoba phela ubeyinzala abantu. Bekuyicala ukuthi afise noma kanjani, ngoba phela uyena okhiqiza igcila, uyabo. Mawufuna ukwazi ukuthi yini umsebenzi wesigcila, ngena ku-Google utype i-speech by P.W. Botha, 18 August 1985. uP.W. Botha wayewu-Prime Minister wala KwaZulu, wala eSouth Africa ngesikhathi sobandlululo, ikakhulukazi ngeminyaka yama-1980s. Wagqama kakhulu ngaleso sikhathi. So umuntu wesifazane-ke lo bebaluleke kakhulu ngesikhathi selokhu njani sobugcina. So ingakho sithe isihloko esiqhamuka naso namhlanje awukho kangako umehluko phakathi kwesilwane nomuntu. Indlela ababesibuka ngayo ukuthi thina kumele sibe yini ama-raw materials abo. Ingakho noma sesinikwa i-freedom, bathatha all the 4 factors of production. Bazi abantu abafunda i-economics ukuthi mawukhuluma ngama-factors of production ukhuluma nge-land, in bracket enama-natural resources, ukhulume nge-capital, uyabona, ukhulume nge-entrepreneurship, which is a business, bese uba ne-labor. I-labor abayishintsha bayenza i-slavery noma i-slave, ama-slaves. So sanikwa-ke i-freedom abasifica sivele sina. So lento isibuyela back empilweni yehashi ukuthi yabona ihashi mzukwane belikhiphe endle bazolifaka eplazini, balifaka esibayeni esingenakudla. Yazi lithemba ngabe sebelivuse ekufeni, lalibala ukuthi laline-freedom endle, lihamba ngokukhululeka ihashi endle, lajwayela impilo entsha ewumbhedo elingahlangene nayo. Namhlanje amahashi ayagitshelwa kuthiwa kiwa kwi-Durban July, gijinyiswa nkosi amabhakwe, yabona, kodwa ngeke lize linake ngoba balifida ngokudla, yabo, baliphuzisa amanzi, liyacwebezela, balijova, nalo litsho ukuthi ligrand. Kodwa thina, wena njengomuntu nje mawubuka eceleni, lihlukumezekile, but bayalidlala, balenze wonke udoda abawuthandayo, benza imali ngalo, hayi ngane, benza imali ngalo, yabo, benza imali. Iningi imali enziwa ko-Durban July nako-Dundee July, kodwa alitholi imali ihashi, yabo. Mawuthi uyayibheka lento, it kicks back to us njengabantu abamnyama esithi sifuna umsebenzi. Uhambe uyofukuza, yabo, ufukuze. Uyazi okwenze nje sesiphetha, ubuze nje umuntu osebenza kula mahhotela, yabo, kunamahhotela lapha, sicela ungawabali ngamagama awo ngoba phela nabo baphusha amabhizinisi. Kunamahhotela yabo, ngoba siyakuDisemba njengekudala, enza ama-million ngama-million every day, but bese ubuza umuntu oyimanager yakho ukuthi uhola malini, uzozwa kuthiwa uyimanager, general manager, umbuze ukuthi uhola malini, bese
bese ubuza ukuthi ihhotela libe lenze malini. Mina ngubona asubona umehluko phakathi kwabantu bakithi namahashi. Yingakho sithi zikhathi zonke bantu bakithi number 1 ake nihlukane notshwala. Siyanicela bafowethu, hlukanani notshwala, hlukanani nogwayi, noma niye emasontweni ningafaki kakhulu into ebhalwe lapha emabhayibhelini. Inganekwane yonke anihlangene nale nto kuyani. Kahle kahle uma kuthiwa sikhuluma iqiniso ukuthi kunzima ukuphuma, yabo, kunzima ukuphuma ngoba ngisho ihashe ungathi aliphume eplazini olahla entabeni ngafike lidunyelwe, likhohlwa ukuthi kahle kahle i-origin yami ila, hayi la ngikhona. So nomuntu ke ingakho bamkhandela isonto bamvalela lapha, ongezwa njengathi bamthathe bamfake ejele, yabo. Isikhathi sesithe ukuhamba kancane, ake sithi ngalawo mazwi siyabonga bafethu, siyacela nathi nani nisubscribe uma uyithanda lento, ungafisi uphiliso kwehashi noma kwenja ihlala ngokuhamba icela, uhamba ukhambisela abanye abantu, ngoba lento asiyiphinde bafethu, asiyiphinde lento. AmaSulumane, amaJuda, amaChina, abelungu, amabhunu, lona lonke uhlobo lwe-foreigner elikhona la ezweni lethu. Mawuthi uyayibheka zonke lezi ezinye iy'nhlanga ey'ngafani nathi, ziphila kangcono kunathi, baney'kole zabo. Sithathe iy'ngane zethu siyise ey'koleni zabo, zifike y'cwaswe iy'ngane zethu, njengalezi ade y'vele eCape Town zivalelwe kwi-cage, kwenziwe isikhumbuzo sokuthi umuntu omnyama wayesigqila. Ziyavela lezi zinto ko-TV siy'bone, sikhale sithi siyacwaswa. So khala koze kubeni, umbuzo umile koze kubeni. Ingakho siyicelela iy'ngane zakwethu ukuthi hlukanani notshwala, hlukanani nogwayi, noma niye emasontweni. Lento enitshelwa ngayo ngamaJuda eningawazi nama-Arabs eningawazi, ningayifaki kakhulu emakhandeni. Mani nendlela, nihlangane, hhayi nidlale iy'tokufela zokudla, nidlale iy'tokufela zemali. Start small businesses. Ama-foreign akwazile ukunikhipha emabhizinisini eni ade niy'nawo, athatha over. Buyelani kuma-spaza shops kube awenu, khandani izinto zenu, nipromote ama-brand enu, ngisho ey'ntweni zokugqoka. Niyeke ukuspikela ngezinto ey'qhamuka ko-Italy, ko-France, ama-brand ningahlanganiseli lutho nawo. Nanitholani ama-heroes enu, ngoba phela o-Louis Vuitton amagama abantu, o-Daniel Hedge amagama abantu, o-Gucci amagama abantu, yabo. Zonke lezi iy'mpahla esiy'gqokayo, o-Viali, noma ungathini uthini amagama abantu, yabo. O-Levi Strauss, ama-Olivers amagama abantu. Create your own brands. Nithole imali. Maningi bafethu ama-speeches sesiwakhandile sikhuluma ngalento. Ibuhlungu lento, inqwabi iy'ngane zama-graduate esema-university, ziphumile ezinye ema-university zithi zifuna umsebenzi. Nini enisebenzayo nibhizi nihamba ngey'moto ey'phambili, niyapihla ukuthi niphila impilo engcono, nihamba ngama-Porsche Panamera, nihamba angizazi kahle kodwa ngizokuthiwa khona nekuthiwa o-wagon, lezi ey'bizayo. Engabe nani nikhanda amabhizinisi, yabo, niqashe iy'ngane zenu. Uma ngabe usuyi-multi-millionaire, uholela abantu bakini imali engcono. Siyeke ukushisa i-infrastructure ka-government nokuthuka osopolitiki, sithi abadala amathuba omsebenzi, as if thina siyilwane emakhanda ethu akusebenzi. Osopolitiki ngeke bakwazi uku-create noma bengathi bazodala amathuba omsebenzi bafowethu, ngeke banitshele iqiniso. Akekho umuntu ongadala amathuba omsebenzi angakhava wonke umuntu. Nathi kuwumsebenzi wethu ukusebenzisa umqondo noma ingqondo ukuthi ukuze nathi siphile impilo engcono, siyisizwe sabantu abamnyama, yini le kufuna siyenze. Uma ukuthi asiboni kahle, ake sikopeleni bafethu kuma-China. Ama-China maningi, mhlawumbe asidlula thina ngobuningi, kodwa aphila impilo engcono kakhulu kunathi. Bekuyilokho nje bafethu, siyabonga, inkosi inibusise, amen.